ngithe ngithi ngiye ekliniki ngiyochecka athola ukuthi nesifo samajani. Lokho sengibuza ke ngabe usisi nongifile leso sifo. Hayibo. Aya mina ngimazi ubhuti ukuthi ukhuluma ngani. Angiyazi nje lento akhuluma ngayo. Wemenzi ukhuluma ngani? Ngeke ukuthi awuyazi leyo nto. Wena wedwa umuntu engilalela. Okay, khona iqiniso ngifuna ukulukhuluma. Khuluma Lindeni. Okay, qala ungithembise ukuthi ngeke uzungishiye manje ngikutshela iqiniso. Khuluma. Cha ngithembise qala ukuthi ngeke ungishiye. Ngeke ngikwazi ukuthembisa ungakhuluma. Ngithembise qala ngeze ngikwazi ukukhuluma ungangithembisile. Okay, iqiniso lithi yakhombula lo lalehlano liyani ngiqamba manje ngithi ngikamngani nami. Okay ke ngizokutshela ke iqiniso ke okay. Ngangifuna imali loloke lingishela i-channel ngilandela. Ha ulangithembisa izulu nomhlaba. Ima sis ima. Ngibingelele noma ngabe kuphi nakuphi la nikhona senithanda kakhulu niyazi ke masisuke sila kuningi Africa noma ngabe kuphi la ukhona ngibingelele futhi uyaphila mfowethu. Ngiyaphila. Uba igama ngumenzi. Siswami uyaphila? Yebo ngiyaphila bhuti. Ngabe igama lakho uba? Igama lami nguAmanda. Yebo. Yebo. Ngabe mhlawumbe ucabanga ngoba sibizile ubhuti mhlawumbe ucanga ukuthi sibizelene mhlawumbe ufuna ukushanga isurprise mhlawumbe ngabe una-ID? Mina mhlawumbe ngokucabanga kwami ungibizela mhlawumbe uzongipropose phambi kwabantu. Mhlawumbe. Unangaminyaka? Ngina 20. Unangaminyaka futhi? Hayi ngina 21. Kodwa ubhuti ubuye ekhathazekile ngicanga ukuthi ngapukhathazeke kanje if ngabe uzokupropose bhuti wami ngabe nje ukusibeka odabeni mhlawumbe utshela usisi ukuthi kahle kahle yini esiletha la njengamanje utshela usisi. Into esiletha la njengamanje kunento engingayithandanga kahle. Bengifuna ukuzokhipha lokho kahle kahle. Ngithe ngithi ngiye ekliniki ngiyochecka athola ukuthi nesifo samajani. Lokho sengibuza ke ngabe usisi nongifile leso sifo. Hayibo. Aya mina ngimazi ubhuti ukuthi ukhuluma ngani. Angiyazi nje lento akhuluma ngayo. Wemenzi ukhuluma ngani? Ngeke ukuthi awuyazi leyo nto. Wena wedwa umuntu engilalela. Ayinayo kimhlola yami. Hayibo menzi mina ngiyazi lonto. Yini lelo yisiphi futhi lo sifo kamalini leyo? Manje bafo indaba ucabanga ukuthi umuntu wakho okufakele lesifo mhlawumbe mothi isifo samashayina and ekliniki mhlawumbe ngabe khona igama abakutshela lona ngaso lesifo samashayina mhlawumbe ngabe siyingozi kangakanani? Hayi siyingozi nje impela. Hayibo. Sengisho nje singangibulala ngisho ukungibulala lesifo lesi. And futhi usisi uyena yedwa engithandana naye akekho umunye engathandana naye. Yini ngabe mhlawumbe uhlangana laphi namachina khona la hlangana khona mhlawumbe namachina uzuthi mhlawumbe usisi? Ya umama bemkhonzi kakhulu emsisi lo. Wagcina semfaka ezitolo lapha ya. Ya waseke ke imali emfaka etolo umfaka kanjani etolo uyamdayisa noma umfaka kanjani etolo? Bemfunela umsebenzi. Wamthethe emsebenzini wasesebenza khona lapha ngenxa yothando benalo ngaye. Etolo zamachina. So ingakho na uthi ngoba bathole lesifo kuwena ucanga ukuthi uyena uAmanda lo? Yebo ngoba uyena engithandana naye akekho umunye engithandana naye. Imhlola yami yazi imhlola yami. Amanda ngabe mhlambe emsebenzini wakho uneshow akekho umuntu oke wathandana naye mhlambe oke walana ne-channel esifazane ke noma owesilisa noma i-channel lendoda oke wathandana nayo? Hayi akekho sheme nginesiqiniseko ngalapho. Nginesiqiniseko nje akekho umuntu engingalala naye phambilini ngaphandle kwakhe. Manje lento akhuluma ngami mina ngiyazi. Angimazi nje ukuthi ithathaphi. Phela ngiyazi avume ukuthi swaba nentombi phambilini phambi kwami. Ngiyazi avume. But wena wazi waba nentombi mhlambe eyishayina? Hayi akaze ngaba nentombi eyishayina. Uyena kuphela ke intombi yami engingaba nayo enginayo. Buzovuma buzovuma ngoba nakho sonesifo indaba vele uthi mina indaba vele uthi mina ngoba ngithandana naye. Wena Amanda uke wachecka yini ukuthi awunazo mhlambe lesifo? Hayi emaqinisweni mina bhuti wami angazi ngicheck phambilini angazi. Hayi u understand ukuthi mhlambe uma uqhubeka mawuthi uyayazi lento uma uqhubeka ufihla
nawe mhlambe mwazi ucheck uya understand ukuthi kungenzeka mhlambe sikulimaze lesifo mhlambe khona idamage engayenzeka kuwena. Yebo futhi ngiya-understand. Kodwa manje phela kuyasiza sometimes ukukhuluma iqiniso. Manje futhi awusho nesikhathi singakanani nithandana nosisi? Hayi sesino 3 years impela. Niqale kephi nisafunda yini? Ya sisafundela amabanga lawa phansi. Sesanyukela phezulu. Manje njengamanje la usebenza khona usasebenza khona esitolo samashayina? Yebo ngisasebenza khona namanje. Kuhamba kanjani? Kuhamba kahle? Yebo kuhamba kahle. Ngabe mhlawumbe ubudlelwane bamba kanjani nabasebenzi? Hayi akufani kuba kukhona lezo ingxoshonxosho ezincane eziba khona kodwa ke kuwo wonke umuntu ziba khona kodwa kwamanje kusahamba kahle. Mhlawumbe kuhamba kanjani ubudlelwane phakathi kwakho nabaphathi mhlawumbe? Hayi ubudlelwane phakathi kwami nabaphathi hayi buhle kakhulu shame bayangincoma ukuthi nami futhi umsebenzi wami ngiwenza kahle. Yebo. Yebo bhuti wami. Umzwila ngithi uthi umzwila ukuthi ubudlelwane buhle kakhulu futhi kubaphathi. Ngiyamuzwa impela. And lokho akungiphathi kahle. Ngoba uzuba nesibindi nje impela nje sokuthi ubudlelwane naye nabaphathi. Khomba isikhonto ade yenza naye lo mphathi lo. Yazi kwesinye isikhathi ukebuye late nje late ntambama ngamqondi ngoba phela ujwayele ukubuya ngo3 manje ngiyayibuza ukuthi indaba esekunokubuya ngo5 manje ngingamtholi kathi kwenzakalani. Ima ningomakhelwane nakhelene uhlala kubo ngalana uhlala kubo noma mhlambe uyabona mhlambe nakhe yakubo uyambona mebuye? Hayi ngiyakwazi ukumbona mebuye mengiphuma nje ngiyochama ngaphandle. Ngiyakwazi ukumbona eqhamuka. Khamba kanjani ifoni uyayibamba noma inini? Obese eqale lento yokusebenza laphana ifoni usenakho ungayibamba kodwa engakasebenzi ubeyibamba ama calls ami. Anicabanga ukuthi mhlambe nina nisheshe na Jola na focus kakhulu ekujoleni ngabe mhlambe nizama ukuzama impilo ifuture nephambili? Ya khona impela kunjalo sheshe sakujaha nje lokho ngoba uthando lomngenhle. Amanda ngabe mhlambe umuntu wakho awufuna njengamanje akukho ufuna ukusho kuyiqiniso mhlambe khona ezophepha yabona awukazi ulala ngempela neboss uqinisile uneshow? Hayi cha angazi. Angaze ngilale neboss. Usuqamba amanga. Hayi nalibhadi lamiki nakho ke kwaqala kwasuka. Yini khona yini okwakubona bafu phambilini? Ingoba ujwayele ukubuya late wayejwayele ukubuya early manje wayesengixake sebuya late. Ake sengakutshela ukuthi umsebenzi mningi mangibuya late sengizingakutshela. Ngakutshela phambilini ukuthi umsebenzi mningi ngakutshela. Ngifuna iqiniso cha kuwena ngifuna okunye. Hayi shame. Nje iqiniso. Iqiniso kuzoba lula ukuthi alapheke naye yabona. Okay. Khona iqiniso ngifuna ukulukhuluma. Khuluma lindeni. Okay, qala ungithembise ukuthi ngeke uzungishiye manje ngikutshela iqiniso. Khuluma. Cha ngithembise qala ukuthi ngeke ungishiye. Ngeke ngikwazi ukuthembisa ungakhuluma. Ngithembise qala ngeze ngikwazi ukukhuluma ungangithembisile. Okay, iqiniso lithi yakhombela lo lalehlano liyani ngiqamba manje ngithi ngikamngani nami ngangingekho kamngani nami. Imama China ahlala kephi kade? Hayi ahlala eBluff. Okay ngizokutshela ke iqiniso ke. Okay laloke lingishelele lathana lingilandela la ngithembisa izolo nomhlaba. iChina liboss noma liboss lapho? Yebo liyiboss. Manje wena sese mase likushelile kwenzakalani? Mina nami ngangiloyo yabo ngalithanda ke nami ke lase sathandana ke. Ubulithanda noma mhlawumbe ufuna imali ntombi? Yabo ngahle kahle ngathini nje kodwa yabo ngabo kokubili linemali ngalithanda ke. Yebo. Manje nikhuluma kanjani ngeEnglish? Yebo sikhuluma ngeEnglish nakhona ziyazama kancane isiZulu. Yebo. Manje siswami ingabe yini yonke le ekwenza ukuthi uzufuna imali ngalendlela le oyifuna ngayo? But into engenza ukuthi ngifuna imali ukuthi ekhaya lokwashona ubaba bengasekho umuntu osebenzayo. So uma akamenzi wasiwangifunela umsebenzi ngase mina bese kuyimina ngedwa ngisebenzayo ekhaya futhi siyayihluphekela. So ngase ngabona imali ke lapha na kwiChina ngabona ukuthi okay ngizovusa umuzi lapha yana ekhaya. Ngabe kukhona okuye wakwenza since ubuthola nemali oyitholayo? Yini? Yebo kukhona engikwenzile. Engikwenzile ukuthi umuzi wasekhaya enguvusile. Yebo.
ngalo ntuza ngathengela umama ney'ngubo zokugqoka nosisi wami abancane bebesengenazo. Ikona engikwenzile lokho ekhaya. Ngabe lento le yini ubuhlungu ubuye enhlizweni mhlambe bungakanani kwenzakalani i-impact negative impact yakho ikuphatha kanjani njengamanje? Ngaphela lapho kuningi ububo obonakalayo. Umfaka isifo ngala ngapha manje nawe usungasulahlekele naye ungasulahlele ngokukhona. Kubhlungu kakhulu okwenzekile shame. Kuyaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami ngoba indlela umenza abengithemba ngayo, bengithanda ngayo. Nokuthi futhi bengacabanga ukuthi ngizokwenza lento engiyenzile ukuthi ngilale neboss, mina ngithunywa ukuthi ngiye emsebenzini, mina ngifike ngiyolala namaboss lapha emsebenzini. Kubhlungu kakhulu shame, angazi nje uma uthi uzothini. Uyakuchaza lento, ngangibona ngathi ufuna ukufaka ismile kancane ukuchazeka. Yebo, ngangichaze ngoba phela linemali. Unesibindi yezwa. Indlela bengikwethembe ngayo nengikuthanda ngayo. Bengathembi ukuthi uzongiphoxa kanje. Ngicabanga ukuthi ngabe uyamjikela ngoba phela manje it's like uma wakhe ukufaka emsebenzini wena lapha ufika uyajola. Kwazenzakalela nami ngangazi bhotwana. Naloko elingilandela phela ngabona imali ke, imali impande yesono nami ngabona imali, ngabona ukuthi linemali idlula umenzi. Nangenzela yonke into. Okay, ngabe yizini mhlawumbe likwenzele zona phambilini namanje nisathandana? Yebo, sathandana namanje. Izinto engizangenzela zona yabonga lo wamgqibelo ngize ngibuye ngo5 la ngithatha la ngikhipha sahamba sayodla e-restaurant la buya la ngithengela ingobo. Le ngobo yabona menze le ngobo lezi ngakiqambela amanga ukuthi ngathengela uma wakho, angizange ngithengele uma wakho, ngiyaxolisa menze ngiyaxolisa. Manje awucabanga ukuthi mhlawumbe yabona ukuthi manje lento yenzile ukukhele isibakho mhlawumbe bugcine sesebumfaka enkingeni? Ngiyabona, ngiyaxolisa menze ngicela ungixolele menze. Hayi into eyixolisayo. Menze ngiyaxolisa, ngiyaxolisa sithandwa sami. Ufila kanjani nalo iqiniso bafu uyalazi? Hayi ngifila bad. Angifili kahle. Ngiyazi ngiyenzile nje ngonile. ingicasule kakhulu. Ngonile. Yazi ezoyenza njengamanje uzothatha imithwalo yakhe ahambe. Akukuthi uzosihlanganisa. Menze uzothini uma? Uzothini uma wakho yena osisi bakho bona bazothini? Emva lamasimbo wenzile. Menze ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Mhlawumbe ngelivuka uthando umbone ebuye emsebenzini yini bafu? Hayi into esizongihlanisa mina naye. Sihlukene nje kuphela. Menze kulotiyezi wethu. Menze ngiyaxolisa. Hamba uthandana naye. Siyawenza nami abantu bayawenza amaphutha. Awucanga ukuthi isifo samashayina sizombulala yonke lento eyenzakalayo? Ngizomamukela. Sizozama ngazo zonke indlela ukuthi siyasilapha. Menze ngiyaxolisa menze ngicela ungixolele, menze ngicela ungixolele. Mina amaphilisi sengizowadla manje ngenxa yakho. Ngizokweseka menze ngeze ngikulahle. Uzongilahlaphi menze uzothina uma menze. Uzoleka yini eChina? Yebo ngizoliyeka, ngizolitshela manje ukuthi ahlukani bese ngiyaliblocka, ngiyakuthembisa. Awubona ukuthi mhlawumbe umsebenzi uzokuphelela? Anginendaba nokuthi ngilahlekelwe indoda yami sesiphusha iminyaka emingaka, so ubona usihlanganisa nani. Usuyangibona manje ukuthi ngindoda yakho. Menze ngiyaxolisa. Uhamba uyohlangana lo lapha wangibuthi indoda yakho mina. Menze ngiyaxolisa menze. Ngithola kabi into yenzayo. Nami kwakusasithene menze abantu bayawenza amaphutha menze ngiyaxolisa. Uyalelo yenzile njengamanje. Menze ngiyaxolisa. Isikhathi wenza lento awucabanganga. Isikhathi wenza lento awucabanganga. Kwakusasithene umqondo usamnyama. Nami ngangisadidwe imali, ngicela ungixolele. Ngicela sithandwa sami, ngicela ungixolele. Manje bafo uthini uthi akahamba ayoshona? Hayi akahamba yofa. Okwami naye sekuphelile. Ungayenzi lonto, ungayisho lonto, sami ngiyacela ngizoba yini ngaphandle kwakhe kanti awucabanganga lo before ekhaya subatshelile uthi nalenkinga lo naye? Hayi bengakabatsheli ngoba naye ngisanda kuyithola nje impela. Hayi ngiphathanga kahle. Manje kwenzakalani bafu uziyochecka nje ubucheckani kahle kwenzakalani mhlawumbe khona into eyenzakala emzimbeni munesifo lesi samashayina? Hayi bengingazizwa kahle. Ngibone sengincipha ngisho nasemzimbeni. Ngabothi kufanele ngiyochecka ngoba hayi lento iyangidla impela ngiyogcina sengigula. Ngiyazi kanti ngizothola lento engiyitholile ngenxa lo sisi lo. Menze ngiyaxolisa. So amagama ufuna ukwasho ukusisa okugcina athini? Igama engifuna ukulisho kusisi ukuthi mina naye ukayisho lonto cha uhlukana wedwa hayi nami uhlukana wedwa hayi nami.
Sisi unanga uthi niyahlukana athi namagama ufuna ukuwasho kuyena okugcina. Amagama ngivokugcina ngifuna ukwasho ukuthi nje ngizohlezi ngimthanda. Ngizohlezi ngimthanda ngiyazi ukuthi ngonile ngiyaxolisa ngicela ngixolele ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho lo 3 years lo esesuphushile ngeke ngikwazi nje ngivile ngiyekelele kanjalo nje ngiyazi ukuthi ngonile bhuti wami ngamsho ukuthi ngiyazi angixolele manje ngiyazi kodwa ngizomlinda ukuthi aphulise inhliziyo bese yabuya ke zongixolela. Futhi uzoyithanda wedwa ngoba mina ngikuthanda. Sengivumile. Cha, angivumi. Akulungile mfowethu siyabonga isikhathi sakho mfowethu. Ngiyacanga ukuthi ku right manje. Uyabona? Akezwakala. So uyamlahla usafuna lutho. Angisafuni lutho ayinto sizohlanganisa mina naye. Amanzi no paraffin. Nosisi bakho uzobatshela. Angizobazisa nje. Ungihlaze kakhulu lo muntu. Sisi yini uyakhala ngempela noma inyembezi zengwenya lezo ezikukhalisayo? Ngiyakhala ngoba ngiyamthanda. Ungithanda nani? Ngiyazi ukuthi ngonile. Uphelezele bafu kulungile mfowethu. Siku right. Manje awusho. Yini ofuna ukuyisho nje yokugcina kumuntu obukele okulalela njengamanje? Into engifuna ukuyisho ugcina kwababukeli ukuthi umuntu uma ekuthanda ngempela ungabodlala ngayo ngoba uthando lwesibili awulutholi. Yini omunye mekubuza uthi ngathi inyembezi zengwenya lezo ikhalayo. Angikhala ngempela ngoba ngiyamthanda. Ngeke bhuti wami mina ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwamenza ayingeke. Ziningi izinto angenzele zona. Ziningi kakhulu so ngeke ngikwazi ngivele nje ngiyekelele nje uthando lwethu kanjalo. Ulishabalale nje. Cha. Ewu.